Izinxushunxushu ngesikhathi somdlalo we-Kaizer Chiefs ne-Mamelodi Sundowns kudala ulaka emphakathini. Abantu abaningi abamqoka befuna i-VAR ngemuva kokwehlulwa kwe-Kaizer Chiefs i-Mamelodi Sundowns ngoSepthemba 28. Ongqongqoshe nabaqeqeshi basheshe bezwakalisa isidingo se-VAR emdlalweni ophele ngo-2-1. Kuwina ama-Brazilians, izigigabe ezimbili ziqubula umsindo kubalandeli bamakhosi. Esisodwa esiholele ekutheni i-Sundowns inikezwe igoli, kanti esinye kwaba yigoli le-Kaizer Chiefs elanqatshwa emzuzwini yokugcina. Kwakuwumdlalo wawungahamba nanoma ingayiphi indlela. I-Sundowns yayibukeka kahle, idlala kahle njengenjwayelo, kodwa ne-Kaizer Chiefs ingazibekile phansi lokho ingqongqoze emnyango we-Sundowns okwenza iqhawe leBafana Bafana no-number 1 goalkeeper we-Sundowns uRowan Williams athi ukusebenza nje impela. Intukuthelo ibisabalele ezinkundleni zokuxhumana kulandela lo mdlalo, njengoba ungqongqoshe osanda kuqoka kwezemidlalo uGayton McKenzie esheshe wabeka umbono wakhe ku-X wathi, bonke abalandeli abathanda ibhola bayazi ukuthi isikhathi se-VAR sesifikile ebholeni laseNingizimu Afrika. Sidinga i-VAR futhi siyidinga manje. Leyo mhlangano iqala manje. Ngizobika maduze ngemuva kokuhlangana neSAFA ne-PSL kuleli sonto. Okwake kwazondwa umphakathi webhola sekuyafuna i-VAR isiphenduka umgogodla ebholeni lase-Europe, nangale kwayo kube nemibuzo equbukayo yokudideka ukuthi kungani i-PSL ingakayisebenzisi. Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi naye ngokungamangazi waveza imizwa yakhe wathi, ngimbizile uNompempe ngathi i-offside le kucacile. Kuyangimangaza ukuthi eNingizimu Afrika sisebenza ngaphandle kwe-VAR. Akwenzeki eTunisia, eMorocco, eNorth Africa nasezweni elikhulu njengeNingizimu Afrika asinayo i-VAR. Sikhulumile noNompempe, i-offside ngamamitha amabili, usho kanje. Esusa ukunaka kwakhe kwi-VAR, uNabi ubonakala ekhungathekile ngendlela abadlali bakhe abenze ngayo kulandela ukuthi u-Ingram Reyners eshaya igoli elibeka izivakashi phambili ngo-2-1. uNabi uthe, ngibone amakhanda abadlali eshona phansi ngesikhathi iSundowns ishaya igoli lesibili. Angikuthandi lokho, lena yi-Kaizer Chiefs. Kwabe sekudingeka ukuthi ngisukumele phezulu ngoba angikuthandi ukuhlulwa. Mhlambe sidlale kangcono kunesizini edlule, kodwa lena yi-Kaizer Chiefs, asivumi ukuhlulwa kanjalo nje. Uma ungazi ukuthi yini i-Kaizer Chiefs, ngiyaxolisa, unayo indawo lapha.